umuntu omusha ukuphumula. Hey, kodwa ngibonga ukufika kuJesu. Ngafika emphumulweni. Ngafika kuJesu, ngafika ekuthuleni. Athi yena uyinkosi yokuthula. Lithi izwi lenkosi kuJobe 22 athi mawejwayelane naye ube nokuthula. Manje ngizwa lokho kumnandi. Bokuba naloko kuthula. Angistresswa indoda efonile, angistresswa indoda engiyithola ichitha. Kuhle bazalwane ukuhlala kuJesu. Ngiyakholwa. Angizenzelanga mina. Uyabona ukukholwa abanye abantu bayabhosta kuba ngathi umuntu uzenzele yena. UJesu nje. Ngoba noma sengikhona angihambi ngamandla ami. Kodwa ngihamba ngamandla kaJesu. Ukuthi empilweni yomuntu omusha kuyameka. Usunengane. Nginengane na 11 years. Kodwa uyakwazi ukuma kuJesu unengane ungasalalwa. Kashiya umkipito. Ngikipete nobaba wayo. Amen. Sikhuluma kahle sithi ngo-August siyashada umshado wesiZulu. Kwasho ukuthi uJesu usefika kuqala. Uzolungisa indlela yami. Ngathutha emkipitweni. Kushunyayelwe kwathiwa Sisindiseni kusona lesizukulwane. Kwabiza ukuthi angizisindise ngempela noJesu wami. Ngashiya umkipito, ngashiya ukudaka utshwala, ngashiya amalusi, ngashiya indaba ukwehleba, ukuxabanisa. Engihleli kahle bazalwane kuJesu nokuthula. Mengithi akekho njengaye, akekho ngempela. Lenyanga engangihamba zafeyila. Zazingigqumisa, zingiphalazisa, zingiqhathisa. Ngifuna ukuthandwa amadoda. Ngifuna kuthiwe nginogazi. Kanti ukhona uJesu ofika ageza umuntu. Afika uJesu ageza umuntu kanti umnyama liti yena. Uxabuka umlomo uxatshulwa yilufu. Afika uJesu abumbe izinto zibe zinhle kahle bazalwane. Kumnandi ukuthola uJesu ngempela. Uhlukene nesono. Akukhonzeki kusakhona into ethi ubaba wengane. Mhlambe ngingashaya. Kunjalo. Mhlambe ngingaxoxwa. Kodwa uma uhleli nje unamathele kuJesu, bazalwane, ayikho into emnandi njengoba akukuningi nje engikuphakamisayo kubantu abasha ukuthi sesihlukana nesono sikholwe uJesu silungise impilo yethu uhlale nje nawe wedwa ube nokuthula nawe wedwa ngoba uma ungena Jesu uxokozela uwedwa ukhala ebusuku ukhala abantu bengabo kwakunengxokoxoko uJesu akekho kodwa uJesu uJesu uma efika uba nokuthula nje kumnandi angina stress kumnandi ngathi ngirich ngathi nginey'tezi ukuhlala kuJesu bazalwane amen, amen.